Izaga 17 verse 22 lizoba linye nje la ekhabathi nokuthi ngicela nami ukuthi wenze kahle. Verse 22. Inhliziyo eyenamileyo ikhambi elihle, kepha umoya owaphukileyo uyomisa amathambo. Sithola khona impendulo masinemibuzo uma uwile ufuna ukwakheka uma ufuna i-guidance uyathola ihleli nje lapho impendulo zethu kuningi bazo zitholakala kwizaga. Uverse 22 uthi inhliziyo enamileyo iyikhambi. Bazalwana akekho ngalazi ikhambi ukuthi in English ikhambi it's a medication. So akekho ngazi ukuthi umsebenzi we-medication emntwini yini. Mayibonge Nkosi. Uyagula namhlanje uyalimala uma uphuma uya kadokotela udokotela into azoyenza uzoza kuwe akuze ukuthi konakelephi umchaze udokotela ukuthi nginelile akufake emshinini yakhe egcineni uzonikeza i-prescription le ozoyocollecta ngayo medication yakho. If uzothatha i-medication uyithathe uyibeke vele awuzuphola. So ekukholweni injabulo iyini. Kuba nzima nje ukuthi komzalwane ojabulile uma uyihlelele nje uyihambela kodwa ekukholweni lasithola khona injabulo yethu bese kuba ibonasi ukuthi injabulo ihlala enhliziyweni. Uma uhlezi ujabule nenhliziyo emnene uba umuntu kuyahambeka kuyakhuleka nawe uyadleka kwawena yakho ukuzilapha makabonge uNkulunkulu bazalwane. So umlayezo wami ukuthi bazalwane asiqapheleni ukuhlala sijabulile njalo, asiqapheleni ukuthi sazi ukuthi injabulo yethu kuphi. Amakhola kudala ethi nenjabulo esinayo ifunana
ukuhamba komuntu ojabulile awuyiluzi direction kalula ngoba ifocus yakho ujahile nje ukuthi Nkosi yami uyijabulele nje but uyalimala kalula umuntu onenhliziyo vele ejayele kakhulu ukuthi ungabi sendlini kaNkulunkulu uzoba amathambo omile ngoba bakhona endlini kaNkulunkulu kodwa banayinjabulo wenzela ngeqaphela ungena ngakho ngomnyango invite uNkulunkulu ahlale kuwe uNkulunkulu ahlale kuwe vele sizobona umjabulelo ojabule ebusuku yemini uGood Friday inkonzo elandelayo and then leyo isho ukuthi ushudwe nokuphila ngoba ujabulile nenhliziyo yakho ihlezi ijabule futhi ihlala imnene uzokwazi nokubona abantu okumele ubasondeze ubasize ngoba the moment ujabulile moya ngibona uyashaya ukhona ishini khona umuntu ojabulile akakwazi uNkulunkulu ukuthi sihlale sineyinhliziyo ey'dalele ngoba sizoba amathambo omileyo asingomi sisemanzini asingomi sisemanzini umhlaba lelo utophuza kula manzi akaphindona siyaphuza kula manzi kodwa sihlale singaniwe into yenza lakho silahlekelwa yinjabulo makababa uNkulunkulu ene uma ngabe ulimele womile injalo ibuhlungu bazalwane and injalo animal is very dangerous ihlala ivula amazibe nayo ifuna engamlimazi ngizothi buyela intona nje ijabulile makubudela ilahleke khona ithathe manje ijabulo yakho qhubekela endleleni ngoba wathwala imali kakhulu noma sekufukana seniyendlini bethunya ukuthi bazophafatha ngamathambo alalo mfula umuthi ikhona lisavayva kaNkulunkulu bathi Yesu njengoba isithombo sisavayva abantu abanzi lapho uNkulunkulu